Inibingelela kuphi nakho lokufinya kolombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We, we. Our King Nuwas with Select Africa TV and we are subscribed by our futhi uhlezo sibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami. Angibingelele ngokukhulu kuyithoba Yinkosi Yakwa Biyela Obuka. Ngihamba ke nomfowethu engafika naye kulomhlaba ngosuku lodwa njengoba nisibona nje kafishane silapha njengoba sizokweseka ingonyama yakwakhangela amankengane. Ukweseka kwethu ingonyama sisusela kwincwadi yefa eyashiwa umdlokombane ekhomba indlunkulu okuyindlovukazi namhlanje ezala isilo lesesikhona. Futhi silandela ke umlando weziwa ngobaba bethu ke thina owathi mhla kuzophunya kuyolotsholo eSwazini kulotsholo umntana enkosi lo zala isilo lesakwakhangela esikhona manje. Kwaphunywa kwaqoqwa inkomo kumakhosi onke esifunda sakwaZulu Natal. Zaphuma inkomo zaya eSwazini ziyolobola. Manje kufika eSwazini isikhuleko sakhona sathi sizokhonga intombi eyosizalela inkosi kwaZulu. Ingakho sila namhlanje sizoyeseka inkosi ngoba ngisho kube iwili kayikho. Kodwa ngokomlando nje ubevele ozalwa inkosi kuyena ofanele ahlale esihlalweni. Umthetho wesintu uhamba kanjalo. Ingakho sila zokweseka ke isilo ezalwa umntwana enkosi waseSwazini. Na kanjani sowaziwa ukuthi umuntu ozozimakuzelwe nje ingane esilisa lapho iyona ezoba inkosi ngoba ulotshelwe isizwe umama wayo. Ngokweqiniso isihlalo esethu thina njengesizwe bese uthi indlunkulu besiyiphathela thina njengesizwe. Ngakho sizokweseka into yethu isihlalo sethu. Njengamanje sikulindele ukuzwa ukuthi ngaphakathi emajajini ukuthekani ngabe lolu daba esingalo la baluqonda nokufanele uhambekise ngenkambiso yesiko lesintu ngoba mabe uphambuka lapho beluhambise ngosiko lwasentshonalanga. Thina Zulu asakhiwanga entshonalanga, sakhiwe umthetho wethu abasifica bezizwe sinomthetho wethu njengamaZulu. Ingakho umntane ozalwa inkosi kuba uyena ofike athatha isihlalo. Ngisho umama wakhe angagana kugcina ngisho ngathi amakhosikazi ayishumi agane kugcina kodwa mayezalwa inkosi ufika udle wonke umuzi abagwinye bonke laba abanye kube uyena othatha isihlalo. Sebengake besitshene nje ukuthi umama walowo ke walotsholwa isiphi isizwe ngoba ngeke kuhlala umuntu ongalotsholwanga isizwe. Uzala ukuthi njengoba sibona lokhu nganoZulu uhlakazeka phakathi siyayithola thina laba singaphakathi abangaphakathi ukuthi bengaba nenkinga nje ukuthi mangaba uhamba ngolimi lwasentshonalanga thina njengoZulu singagcina senze njani. Thina njengoZulu ngeke sikwemukele ngeke sikuvume. Ongaholela empini Osekungaholela ekutheni isimo sebelukhuni la kwaZulu Natal ngoba ngeke sikwazi ukubuswa imithetho yasentshonalanga. Sinomthetho wethu ovikele futhi nakumthetho osekela ukuthi umthetho wesintu ukhona uvikelekile. Kuse ungasimamungaza namhlanje mangathiwa awusalandela umthetho wesintu makhulu wendaba zobukhosi ngoba ngeke ukhulume ngobukhosi ushiye isiko ngaphandle. Uma ukhuluma ngobukhosi ukhuluma ngesiko, uma ukhuluma ngesiko ukhuluma ngobukhosi. Awukwazi lezi zinto ukuzehlukanisa. Uma amajaji yokuqonda kahle lolu daba luzophetha kahle kodwa mengeze ukuqonda kahle azodala inkinga ukuthi kwaZulu Natal ibe yinto nje engabuseki. Ihlazo elehlula ukwenza siyacela nje indlunkulu yethu esiyithandayo iyeke ukusifaka ehlazweni leshi.
iyeke uba kugcine sekuba namagama size gcine sazi nezinto ngabo nje bebodwa sasingeke sizazi kuba kuzange kuvelele isiphithiphithi nje ngoba kufanele belihloniphe izwi likaMdlokombane uma washo ukuthi umntana enkosi uyena ozosala abheke isihlalo uma sekuyoba uyena futhi oyokhomba ukuthi ubani osale esihlalweni kwase kuyinto eqediwe leyo uNdlokombane waqeda wawenza umsebenzi wokuqeda ngakho nje siyakhuleka indlunkulu ingasifake ehlazweni ngoba sizogcina sesehluleka ukubahlonipha abasendlunkulu laba abasilethe la sohluleka ukubahlonipha bese kungathi manje thina Zulu sesivele sahlukana phakathi lokho esingakufisi esingakufuni ngoba amabhunu afikile kufika amangisi mayefika afika sihlukanisa phakathi kwafika amabhunu asihlukanisana phakathi namhlanje izwe liphethwe yithi thina abantu abampisholo kodwa makuzokwenzeka kanje kuzoba likhulu impela kakhulu ingakho sinxusa ukuthi asifisi ukuthi lezi insizwe la ngoba laba bantu ngendlela abanamandla ngayo uma ungathi abayolanda ibhube esehlathini liphila bangalanda balibeke la uma ngonto futhi into abayenze bayenza njengoba kodwa uma bengasafuni hayi kubathinti ngeke futhi ubajike ngakho siyanxusa besalalela besezwa siyacela nje impela uhulumeni lesimo sibukisise eduzana sibukele eduze ngoba sasinethemba thina ukuthi ngalekathi umhlonishwa uzikalala ethumele endlunkulu ithimba kwakungathi lelo thimba lizobuya benobufakazi libuqoqile linika umhlonishwa athathe isinqumo kodwa kwenzakalanga kwagcina sesizohlala la enkantolo ngakho uhulumeni wesifundazwe akasali ngaphandle kuleli hlazo ngoba uyena ofanele abuke lesisimo akwazi ukuvikela isizwe isifundazwe saKwaZulu Natal asivikele ngoba sidominate kakhulu amaZulu isifundazwe saKwaZulu Natal ngakho mazophuma esandleni umhlonishwa uzikalala uyobe sehlazweni lokuthi ngombuso wakhe kwavele kwenzeka imbedu mehlwane kwaZulu Natal mhlambe baba ngokungenela kwezepolitiki nongokubuka kwezinye izizwe zibuka isizwe kaZulu imuphi umonakalo omkhulu odalekile noma mhlambe yabona bhuti sisebukhosini thina ngendlela umnyango wakwakhokta obuxove ngabukhosi kuyihluya kuyamangalisa ufika umnyango uthi awungeni wona endabeni zobukhosi into efanele ithinta umndeni ngona uqhamuka usumbike lo mndeni kodwa egcineni kosuku uthola umnyango usuthi mase kufuna ezilinganise ngobukhosi nje obungaphansi kwesilo uma kufanele kubekwe leyo ngane yenkosi buthi uthi umnyango hayi sisalinda ukuza ukuthi akekho nophikisayo ngani umndeni usukhulumile uqedile basafuna ophikisayo oqhamuka kuphi kumnyango oqhamuka uzothi safuna ophikisayo egcineni kosuku ugcina umnyango uzuqhamuka uthi hayi sekunelinye igama eliqhamukile kanti bona abavele bakhonga ukuthi akube khona umuntu ophikisayo yebo awuphindele baba yebo into engayisho ukuthi namhlanje izwe liphethwe ipolitiki ipolitiki eyibheka ukuthi phakathi kwabantwana benkosi bezele umupha abangakwazi ukumthatha lolo hlango lwepolitiki noma ngabe yiluphi osingamthatha bengakithi mhlawumbe engakithi ekugcotshwa yena cisha isizwe ngeza naso ileyo nje into eyinkingi ukuthi uma ubukhosi kungena ipolitiki phakathi nalo maqembu ezepolitiki asuke efisa sengathi lo muntu obekiwe angadlelana nawo kuze isizwe ngobuningi baso gcine sesiba ileyo party leyo ilokho nje kakhulu ukube kuya ngathi futhi kungeke kwenzeke ngoba awukwazi futhi amakhosi ungathi awame lapha ethi iqekelele kanti ipolitiki ikhuluma ngomhlaba lento kuyona amakhosi ayilwela ngisho kokhokho bethu belwa nabeyofa esandlwana beyofa encome babefela umhlaba manje kulukhuni futhi uzothi amakhosi awamele kude aqhele kwipolitiki kangako ngoba kuzobe khulunywa ngomhlaba lento ayiphetheyo kuzobe khulunywa ngabantu laba abaphethwe amakhosi ngakho fanele bebe khona eduze ukuza amakhosi ekwazi ukunqanda makunesimo ukuthi niyayibona ningozi la empeleni inkosi ifana nesikhukazi senkukhu isikhukazi senkukhu sihamba namachwana aso
kodwa imvama sivama ukwalandela ngemuva sisuke siwabuka wonke kodwa masibona kunengozi bese siwabize bese ibuya ngakho amakhosi adlala leyo ndima ukuthi ayi-umbrella yabantu ma kunengozi kufanele asho amakhosi abantu bethu kunengozi la kufanele abantu bakulalele lokho bakuzwe. Sithokoza kakhulu baba, sithokoza kakhulu.